Sanibonani wemabhinqa ngiyanjani kanza kwethu president wenu lo Ngizwe Mchunu kaMchunu intombi indabana zami qoba ngaba simthanda ivumavumane evunyelwe semele ngoba ngishopha wami uyivumile namhlanje ke umhla ka15 kuDisemba iholiday esalinikeza uRamaphosa saninikeza uRamaphosa le holiday ukuthi ke ndoba kuwina amabhokobhoko abangani bakhe basebevumelana ke ukuthi basinikeze iholiday. Siyabonga ukuthi cha is an official holiday nokuthi kuhlonipheka amabhokobhoko ngendlela ahlonipheke ngayo. Siyabonga kakhulu ngalokho nganza kwethu. Nganza kwethu ke ngicela ke ukucacisa ukuthi njengomongameli wenu kunabantu abangiphaphela engafuni bengiphaphele inhlobo khona abantu abapaqayo nje la yabona bayazazi abayeke ukungiphaphela. Mina ngomongameli wamabhinqa futhi akekho omunye futhi anginasekela imina nje uqonde nje umongameli wamabhinqa. Iphinde ke futhi nganza kwethu eqale ngokududuza i-industry yonke. Ngiphinde futhi ngigcizelele ukuthi nganza kwethu sibuhlungu ukuthi ke kuhambe intokazi Ku Zahara. Ku Zahara uyaziwa ukuthi intokazi yase-Eastern Cape yafika ngonyaka 2011 ngo-August yakhipha ke ihit yayo uloliwe eyayidlala zonke indawo. Namanje ke sithi kuhamba kahle ntombi siyazi ukuthi nawe uyazi ukuthi uzalo ezolweni njani. Uzalo ezolweni unga-appreciate elikwazi ukungcwaba kuphela elikwazi ukusukuma kuphela uma bathiwa kuyangcwatshwa ke nganza kwethu. Manje ke ngiyagcizelela ke ukuthi angazi ukuthi kuyoze kufonjani kuyimasiba nesifundo especially umuntu wesifazane ke la eSouth Africa ubukeleka phansi kakhulu kwi-industry ngacindezelekile ngawo yonke indlela. Leyo nto leyo icala elikhulu kakhulu icala elikhulu kakhulu nganza kwethu. Ngithi ke umndeni ududuzeke sifihlwa ukwazi sengathi engafihlwa kahle futhi bakwethu ngoba ukude Eastern Cape nganza kwethu ukude Eastern Cape. Bese ngiphinde ke futhi ke ngigcizelela ukuthi uthini lokho thini ngole njalo nisikhakhana angiphaphelwa mina angiphaphelwa yini angiphapheli nje wena mfibinga ungangilothi angiphapheli ngamza kwethu ngimema wonke umphakathi walapha eStenga namaphethelo ukuthi nje kwa unyaka sazi ukuthi ube nezinkinga zahlukahlukene. Kuno festival enkulu kakhulu lapha gospel only and ngizobe ngikhona futhi nami ngizofika noma kanjani khona lapha na Oliver Mthunkuthi Dumumkokstad abantu uDumumkokstad bahobile wey noma kuyiphatha kahle ayivete kahle. Zobonana noma kanjani ke nabo kusasa 6 to 6 ntambama kuze kuyosanga kusasa ekseni bakwethu sithandaza lapha kwaDuza ngeke sikhule ke nje kanye ngizodlula nami njengo president wamabhinqa ngisiqiniseko sokuthi ngiba khona ngoba ngizobe sengibuya eMpumalanga lapha at the BS Palace ngizobe ngikhona noma ikanjani ngiqinisekisa ukuthi konke ekwenzeka ngohlelo kwenzeka kuhamba kahle. Umcimbi omkhulu kakhulu lapha at the BS Palace ngoba uhlanganisa inhlanga ezahlukahlukene omamporisa DJ Zinhle umthandeni ulwandle unkulu ke bazobe